uNkulunkulu akakulonde kubusisa uPastor Winning. Inamba ke senza ngoba imember echannel kuphela. Noma ke omunye abantu abakuthola kukuhle uthi ngoba bethola usizo bese bayanikela kwi-channel. Inamba ka WhatsApp uya. Kodwa ungafona kusongo9 ku5 from Monday to Friday kuphela. Lindiwe Thembile. Sanibona baba uPastor. Ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthi impobusisi wakho inezinkophe ezinje ngiboke ngisalinde ngiphendula. Inkophe ama-eyelashes. Her sister has eyelashes. So kuyafana ke ngabe uphupusisi wakho wena nje unama-eyelashes. Kuyafana into yodwa. Yabo. Amade ama-eyelashes inkophe ezinje. Yabo. Having long eyelashes. So one ukujwayele uma uphupha inkophe kuwuphawu olungaba oluhlumaza izinyo ngoba lokho ngasho ukuthi kungenzeka kumele ulindele izinguquko ezinhle noma ukuthando nokuzwa indaba ezinhle kungabe inala nenzuzo eningi kanye nempumelelo ezoletha injabulo emkhakheni wakho. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha inkophe kuwuphawu oluhluma zizinja. Lokho kungabuye kukhombela ukuthi ngenzeka uzothola udumo noma uzothola isikhundla esiphakeme kanye nokuqashelwa phakathi kwabantu noma emkhakheni wakho. 3 ngenzeka ukuthi uma uphupha inkophe ubophola uhlumaza izinja olungasho ukuthi ngenzeka unokuphepha nokuvikeleka kokubi noma engozini. Shuthi nazi insiza zokuphepha nezokuvikeleka engozini noma kokubi. 4 uma uphupha ungaba uphawu hlumoni inkophe ezinje ungabe kusho ukuthi ngenzeka uzozwa indaba ezinhle ehlobene nokukhulela kwakho noma nokukhulela komlingani wakho noma komunye umuntu. Ngabe kwakho lo umlingani wakho. So number 5 kwabanye bophupha inkophe kuyaba uphawu olubi uma zizinje lezinkophe ngoba kungavela ngoba umuntu okhonjiswa ukuthi uyakhohlisana wena noma uyengelana ophathe noma kuumuntu okhohliswa yizwe nje ulandela inkanuko zalelizwe kodwa wani kuba ukuthi wena okhohlisanayo wena oyengelana ophathe. Yabona Izaga 6:24 ukuze ugcinwe kowesifazane omubi nasekuthophekweni kolimi lwesifazane ondindayo. 25 ungakhanuki ubuhle bakhe enhliziyweni yakho angakubambi ngezinkophe zakhe. Siyabonga besibheka la unenkophe ezinye ngabe uwe omunye.